Nishuba kanjani ningabongi? Yabona lento iya ngalokukholwa ngoba sanele ukuzwa Mm. ngale indlebe zethu sase siyakholwa Yeah. lathi selishunyelilwe izwi likaNkulunkulu lase layithola indawo ngenxa yani yokuzwa ukuthi sesizwile lathi nalikhulunywa kanjalo langena kithi yabo mase lingenile lilangaphathi kuwe amanye amavesi avela Ayifiyele ya nje. bese uyagijima ngawo Mm. bathi ke umbuzo ongahluvele Yes. ngoba kunemibuzo ehlala ivele ukuthi hayi bo ngoba thina sazi ukuthi sineBhayibheli leli elibhaliwe ukuthi incwadi engcwele. Yebo. Yes. Hey! Ngelenu vele niyabona. Ngelethu. Le right futhi asibi nani kulelo Bhayibheli. Anankinga nazo. Hayi angibangisi le. Yebo. Mina ngine audio Bible. Yes. Ya ngine audio Bible. Mm. Bhayibheli lingeyilwimi ngelwimi. Uyalalela, Ngoba phela man. Jesu all nation. Yeah, all nation. Uphakathi nendawo. Mawuyisipedi uthola iBhayibheli lesipedi. Yes. Mawumthwala uthola mawumlungu uthola Kanjalo. isingisi sikhona. So nami njengoba ngikhuluma isiZulu Yes. leBhayibheli lami lesizulu Likhona. futhi ngifunda lo. Yes. Bese kuba neBhayibheli ngoba sivisual imphetha Yes. sikubona. Bese kuba leBrayili. Uyabona? Ngiyakuzwa futhi. Ya ngenxa ukuthi amafoni ethu siwafake i-top back. Oh. Sifaka lezi ngisi vele la kulamafoni ethu installa lona save lona khona sizokhona ukuthi sifunde amavesi ukuthi manje sengifuna ukushumayela ngendaba ethi. Yabona?